engakwazi ukwenza imisebenzi oyenza ngegift yakhe noma uNkulunkulu semasekho kuye. That's why namhlanje nabaprofeti abaprofeti but uNkulunkulu akekho kubo because amandla strange fire singile sahlala kubo base basebenza ngaphansi kwegunya leNitromas and familiar spirit besebenza ngomoya ofana kaKristu kepha ungesiyo kaKristu. But uma nawe uhamba noNkulunkulu ilizwe yakho uyayifundisa leyoqonda uzohamba noKristu Jesu noma inhliziyo ilahla uthi no ngimazi uNkulunkulu ehamba kanje uhamba udulubela kuma-5 bose inhliziyo yakho isibuyele ithixweni. So uma inhliziyo ilahla buyela kuNkulunkulu, uma inhliziyo ikushiya buyela kuNkulunkulu, ungayivumeli inhliziyo ikushumayeze. Inhliziyo zami iyashumayeza inhliziyo bazalwane. Isingakutshela mhlawumbe sikena mhlawumbe izakusena uvuthi kena yazi uye esontweni ungayi mhlawumbe esontweni bazokubuka kabi. Uthi angena nje ngibone noLucistiandi ngithi kabe kubheka kancane uthi umbona ubheke kabi inhliziyo ikushumayeza uhlale phansi kuzokuthi ingasabi khona enkonzweni ngoba yakho icale manje besiyabanjwa imimoya